Umitha. Bani utata yalo mntana. Does that even matter? Ayingowami. Uzoyazela bango wakho. I mean, we were intimate. Trust me. Ayingowami. Njani? Yantem. What's that supposed to even mean, Lazarus? Come with me, and I will show you exactly why I say lo mntana ayingowami. I'll have Udu to clear our diaries. Uzogeza bese uyashintsha lezo impahla ngithi. Yeah, maduzana. Yazi sithanda sami. Angiyithandi lento ukuthi uba umahlalela kuvele kwakungena kanjalo nje. Hayibo. Ayinto engingenile la. Hayibo. Ukuthatha ama long walks, ugqoka ama track suit, udla ama meals awu6 pho ngosuku. Sona sami phela indoda naye ivumelekile ukuthi nje iphumule kwimpilo yayo ejwayelekile. Ivumelekile ngithi? Well, fair. Kodwa uyacabanga ukuthi imiholo yalomuzi emibili ivele yaphela kanjalo nje? Hawu. Kahle bongehaba. Hayibo. Asihlupheki nje kanjalo. Hayi manje. Okay, akuhluphi. Angeke kupheleke lelo sonto leli. Ngingabuyela ngemsebenzini. Empeleni angazi sithanda sami. Mina ngibona ngathi uba lamaxhwana inkukhu ingekaqhaniseli. Okay. Utshele mina ke wasithanda sami. Ikuphi ke i-press statement? Eshoyo ukuthi ke mina ngixoshiwe. Ikuphi ne-advert e-advertiser phela iposition yokuba i-CIO ekhusela. Ikuphi? No. Lutho. Ngabona bafuna ukuthi mina ngihlupheke ngaphakathi. Mase ke beyangibuyisela ke emsebenzini. Ngaphambi kokuthi nje kube uFriday. Mthiyani. Ukubandakanyeka kwi-crime serious, i-cyber crime. Ngeke bavele bariske nje bakubuyisela emsebenzini. So, kasiboneke.